أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العظيم. Respected brothers and sisters, mothers and fathers, grannies and grandfathers, young and old. Zihlobo zami ezithandekayo, zihlobo zami ezihloniphekile, abafowethu nodadewethu, ogogo nomkhulu, omama nobaba, abadala nabancane. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngiyanibingelela ngendlela ejwayelekile, ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke, nomusa nezibusiso zika Allah, umvelinqangi, umdala wensuku, umvela kuqala, uAllah oyedwa, uAllah ozimele, izibusiso zakhe nomusa wakhe zibe phezu kwenu nonke. Namhlanje ngikhuluma ngendaba ejulile. Leli vesi elitholakala kwiQuran engcwele kwisahluko sesibili, noma ungathi suratul Baqara, isahluko sesibili, uverse 13. Lapho uAllah esitshela ukuthi abantu abenza izinto eziphuma endleleni, abantu abangakholwa, abantu abaqhuba ububi emhlabeni, abantu abangahambi ngendlela eright, abantu aba-involve ey'ntweni ezi-wrong. Abanye baba basaziboni nokuthi zi-wrong izinto abazenzayo, ezi-wrong akasaziboni ngendlela aseyijwayele ngakhona noma asezenza ngakhona, esekhululeke ngakhona. Akasakwazi ukuhlukanisa phakathi ko-wrong no-right. So Allah uthi abantu mabetshelwa, wa idha qila lahum aminu kama amana nas, uma ngabe betshela ukuthi hayibo, kholwani ngendlela abanye abantu abakholwa ngakhona, bona baphendula bathini? Qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Ngempela singakholwa njengeyiphukuPhuku yini? Singakholwa njengeyilima na? Then Allah uthini? Ala innahum humus sufaha. Yibo iyiphukuPhuku labo bantu labo, walakin la ya'lamun, kodwa abazi. Allah usho njalo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngesihloko esibucayi kakhulu, isihloko sikantando yeningi, democracy.
ukuthi iy'nkinga ezize nodemocracy, ngikhulumela lelizwe lakithi lase-Afrika, ngingakhulumela umhlaba wonke ngoba ngise-South Africa. So ngizokhulumela-ke i-South Africa, noma ngithi izwekazi lase-Afrika, African continent, ngizokhulumela lona. Noma ngithi yonke indawo la kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana ebizwa ngo-YouTube. Konakele bafowethu, uma sikhumbula kahle, umdali uma ngabe ebhubhisa iSodoma neGomora, inkinga ababenayo ababeyenza umdali ayengayifuni kwakuwukuthi abantu besilisa babelalana bodwa nabantu besimame. Angazi-ke noma abantu besimame nabo babelalana bodwa noma yinto entsha, kodwa kwakuyilokuzana i-reproduction noma i-sex of the same sex. So ngizoyibala-ke nayo i-lesbianism, kodwa la ngikhuluma ngama-gay kakhulu ngoba esikutholayo sithola ukuthi kwakwama-gays. Ngoba siyathola ukuthi noma befika kuLothi, uLothi mayethi no, nginabantwana bamantombazane la endlini, ngcono nithathe bona nihambe niyokwenza kubo lokho enifuna ukukwenza kulabantu besilisa. Ngoba iy'ngilosi zaziyiphendule abantu amadoda nje amahla handsome, insizwa nje ezinhle ezibukekayo. Manje bathi hayi asifuna abantwana bakho bamantombazane, uyazi wena ukuthi sifunani. So yingakho-ke ngithi-ke asikutholi ukuthi nama-lesbians ngaleso sikhathi ayekhona. Asikhulume ngento-ke esiyitholayo ukuthi yayikhona, abantu besilisa babelalana bodwa. Yiso-ke isenzo leso esenza ukuthi iSodoma neGomora kubhujiswe. Singazi-ke futhi mayelana nalaba iy'ngane ezilala nabazali bazo noma abazali abalala ney'ngane zabo, noma i-step mother eyilala ne-step son, noma i-step father eyilala ne-step daughters. Kodwa ngoba uma sikuthola embhalweni siyathola ukuthi umdali leyo nto leyo ukuthi umama alale nendodana yakhe nobaba alale nendodakazi yakhe akakufuni umdali lokho. Yiyo-ke leyo nto leyo-ke namhlanje-ke esiyikhuzayo ma-Afrika mahle sithi ake sizameni ukuthi sehlisa amagiya. Konakele ngempela, sikhuluma ngalokho-ke namhlanje. Abantu mangabe bekhuzwa ukuthi yekelani ukwenza izinto ezirong, kholwani ngendlela umdali afuna ukuthi akhonzwe ngakhona. Bona bathini? Singakhonza kanjani njengey'phukuphuku na? Singakhonza kanjani njengabantu abangenangqondo? Si-right thina ngaloku sisathane esibenzayo, indlela thina esikhonza ngayo. So umdali uthini? Yibona iy'phukuphuku, laba ababiza amakholwa ngey'phukuphuku yibona kanye iy'phukuphuku kodwa abazi. Sikhuluma ngaloko-ke ma-Afrika mahle namhlanje. Ngivule la ivesi lika 23 esahlukweni seQuran eyingcwele esibizwa Surah Nisa, isura le ekhuluma ngabantu besimame. An-Nisa is a woman. It's a woman. Umuntu wesimame. So Allah la ukhuluma nathi ngabantu besimame ukuthi kufanele kuphiliswane kanjani nabantu besimame. Allah usinikeza umthetho kahle kahle. Ngizowufunda kwiQuran, ngiwufunde futhi naseBhayibhelini. Ngisaphinda futhi ngithi manje ngiku Surah Nisa chapter 4 of the Holy Quran, iverse u-23. Iverse 23. Sahluko 4 verse 23, chapter 4 verse 23. Lalela ukuthi Allah uthini. Bismillahirrahmanirrahim. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم التي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة
وأمهات نسائكم وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. الله أكبر. لا إله إلا الله. Allah subhanahu wa ta'ala usinikeza umthetho mayelana nabantu besimame. Subhanallah. Sizohamba nayo ke sinqamuleke manje ukuthi uzwe kahle ukuthi imuphi lo mthetho lo uAllah awubekayo. Okokuqala uAllah uthini? Uthi hurrimat, akuvumelekanga, it's haram, awunalo ilungelo lokwenza lezi zinto lezo Allah azibalayo la. Yiziphi lezo zinto lezo? Awuvumelekanga ukuthi wena wenzeni? Hurrimat alaykum ummahatukum, ukulala noma wakho. Awuvumelekanga ukulala noma wakho. Bomama, ngicela ukuthi nilalele kahle nina enilala nezingane zenu enizizele ezivundle ezibelethweni zenu. uAllah uthi leyo ngane leyo ayivumelekanga ukulala nawe ngoba izelwe uwe ivundle esibelethweni sakho. Nani nina majita, nani nina bobaba enilala nogogo, nawe wena ndodana olala nonyoko, uAllah uthi awuvumelekanga ukulala nomama wakho. Nawe wena mama othatha ingane yakho uyibuyisele la yaqhamuka khona, uAllah uthi leyo ngane leyo ayivumelekanga ukulala nawe. Ichilo lelo. Number 2, wabanatukum, anivunyelwanga ukulala namadodakazi enu. Baba, awuvunyelwanga ukulala nendodakazi yakho ngoba ingamathumba akho. Ntombazane, awuvumelekanga ukulala noyihlo ngoba uthundwe nguye, uzalwe uye. Awuvumelekanga ndodakazi ukulala noyihlo okuzalayo ngoba uyena okulethe emhlabeni. Awunalo ilungelo lokulala nobabu wakho okuzalayo. Baba, awunalo ilungelo lokulala nendodakazi yakho oyizalayo ngoba izibilini zakho, ingamathumba akho. Wa akhawatukum, baba, awunalo ilungelo lokulala nodadewenu. Sisi, awunalo ilungelo lokulala nomfowenu. Is straightforward. uAllah uyibeka straightforward. Wa amatukum, anti awunalo ilungelo lokulala nendodana kamfowenu. Buti noma mfowethu awunalo ilungelo lokulala nobabekazi wakho. Anti wakho awunalo ilungelo lokulala naye. Wa khalatukum, ndodana awunalo ilungelo lokulala nomamkhulu, awunalo ilungelo lokulala nomamncane. Mamncane awunalo ilungelo lokulala nendodana kadadewenu. Mamkhulu awunalo ilungelo lokulala nendodana kadadewenu.
wa banatul akhi baba awunalo ilungelo lokulala nendodakazi kamfowenu. Ndodakazi awunalo ilungelo lokulala nobaba omkhulu wakho noma nobaba omncane wakho. Wa banatul ukhti bhuti baba awunalo ilungelo lokulala nendodakazi kadadewenu. Sisi awunalo ilungelo lokulala nengane kamfowenu. Angiphinde futhi. Brothers, daughters. Indodakazi kamfowenu, indodakazi yakho awunalo ilungelo lokulala nayo. Ndodakazi awunalo ilungelo lokulala nobani? Lokulala nobhuti kamama wakho nomalume wakho. Awunalo ilungelo lokulala nomalume. Nina enilala nomalume, malume awunalo ilungelo lokulala nomshana, mshana awunalo ilungelo lokulala nomalume. Bhuti awunalo ilungelo lokulala nendodakazi kasisi wakho, umshana wakho loyo. Nawe sisi awunalo ilungelo lokulala nendodana yomfowenu. Angithi ithi anti kuwe ulala kanjani nendodana yomfowenu? Ithi anti kuwe, angithi ubabekazi kuyo. Wena ntombazana ulala kanjani nomalume wakho? Ngoba lo malume wakho ufana noma wakho. Uma wakhe engalotsholwanga wena kumele usale. Angithi kumele usale kumalume. Manje ulala kanjani nomuntu onjalo? Izwe lonakele bafowethu. Izwe lonakele. Allah akayifuni leyo nto leyo. Umdali akayifuni leyo nto leyo. Wa ummahatukum allati arda'nakum. Awunalo ilungelo lokulala nomama wakho okukhulisile. Akakuzali kodwa ukukhulisile. Umama wakho awunalo ilungelo lokulala naye. Same applies ubaba akanalo ilungelo lokulala nendodakazi yakhe ayikhulisile. Akuyona eyakhe ayizalwa uwe, uyithole inoma wayo, kodwa ngoba wena ikhulele phansi kwesandla sakho ulala kanjani naleyo ngane ngoba ingane yakho. Wa akhawatukum min ar-rida'a. Wena mfana okhule nendodakazi kamama wakho. Wena mfana umama lo wafika nendodakazi yakhe la ekhaya engazalwa ubabu wakho kodwa uma wakho uzalwa uwe. Lo mama wafika nentombazane la ekhaya ewusisi wakho. Wena umncane kunayo, awunalo ilungelo lokulala naleyo ntombazane. Wena mfana udadewenu loyo. Leyo ngane leyo izalwa uma wakho okukhulisile. Ayizalwa ubabu wakho kodwa izalwa uma wakho. Awunalo ilungelo lokulala naleyo ngane leyo, udadewenu. Wa ummahatu nisaikum, mothers in law, mother in law, mkhwekazi
awunalo ilungelo lokulala nomkhwenyana wakho. Mkhwenyana awunalo ilungelo lokulala nomkhwekazi wakho. Mkhwe awunalo ilungelo lokulala nomakoti wakho noma nomalokazane wakho. Malokazane awunalo ilungelo lokulala nobabezala. Amanyala angaka yini kodwa eSouth Africa bafowethu? Amanyala anzenzi, ningena umoya kaSathane. Lento engikhuluma ngayo la eSodoma naseGomora yayingenzeki, le ngikhuluma ngayo la umhlolo lo esikhuluma ngawo la. Sodoma neGomora kwakulalana abantu besilisa, kodwa namhlanje lo mhlolo lo esikhuluma ngawo la into ezithusayo. Thina sikhule sazi ukuthi umuntu ogangayo kuya kube i-stepfather noma kube i-stepmother, futhi bekukancane uzokuthiwa i-stepmother silale nengane yomfana esingayizala. Abobabe basazi ukuthi benza le nto leyo. Namhlanje ingwiji khwebu, namhlanje ingqubevanga, inzukazikeyi, namhlanje kuqubeni ubendla utholi nje ukuthi kwenzakalani. Yingakho ngithi akuyona iSodoma le ngikhuluma ngayo, untando yeningi oyisihogo sasemhlabeni. Idemocracy intando yeningi ephendule umhlaba yawuphendula isihogo. Amachilo la esikhuluma ngawo la, asiyazi thina lento lesikhula umkhuba, into esasingacabanga ukuthi soke sizwe kuthiwa iyenzeka. Ogogo abadala 72 thandana nengane ka26 years, ingane emele ngabe isizukulu sesizukulu sakhe, uthandana nayo, idlisa imali yepension, ingane ulala nayo, uyinoyisa lento yakhe sishwabene, uyinoyisa lento yakhe esilengele egodini. Nawe mkhulu wena olala nengane encane kumele ngabe abazukulu bakho, lento yakhe ayisasebenzi, siyathebezela njengeshubhu lenkomo. Kodwa lokhu bizonwayisa ingane lento, zonwayisa umzukulu wakho lento, uthayenzeni ukubola lokho. Amanyala asiwayekeni bafowethu. uAllah akayifuni leyo nto leyo, umdala akayifuni leyo nto leyo. Uthi amanyala angiyifuni. Siqhubeke. Baba, yekela ukulala nengane ezalwa umngakho oyikhulisile wena. Umngakho wafika nayo lengane la ekhaya, wafike wena uyayikhulisa yaba ngaphansi kwesandla sakho. Ulala kanjani nengane njalo? Ikhuliso uwe lengane. Wathi uthanda uma wayo, uthanda nayo ukuthi izoba umntanakho. Manje ushintsha kanjani, ulale kanjani naleyo ngane? Ngoba indodakazi yakhe ikhuliso uwe. Nawe mama, ubaba wafika nengane yomfana, wamthole nengane yomfana, wayikhulisa wena lengane yomfana. Ulala kanjani mama naleyo ngane leyo? Ulala kanjani naleyo ngane leyo? Ulala kanjani naleyo ngane leyo? Uphu nembeza, siphi isithunzi, iphi inhlonipho lapho? Lengane izokuhlonipha kanjani? Mayibheka lengane ikubona ungagqokile, uthini ngaleyo ngane leyo? Ucabanga ukuthi mayikhuluma nabangani bayo ithini ngawe? Mkhulu baba, le ndodakazi le, lo mzukulu lo wentombazane osulale naye, osazi ubunqunu bakho, uthi mayikhuluma nabangani bakhe, uqhamuka wena uhamba lapha yana, uthini ngawe? Ayibuye emasisweni bafowethu. Bantu abadala, bogogo nabomkhulu, amahlazo enisibonisa wona, bobaba, bomama, bosisi, bobhuti, bomalume, boanti, bomalumekazi, imihlolo lento enisibonisa yona. Shintshani kusenesikhathi. Umdala akayifuni leyo nto leyo. Bobaba musani ukulala nomalokazane, amakhosikazi amadodana enu. Musa baba ukulala nomalokazane wakho. Malokazane musa ukulala nobabezala wakho. Bomama musani ukulala nabakhwenyana beingane zenu. Bakhwenyana musani ukulala nabakhwekazi benu.
Musa ukuthatha abantwana ababili basendlini eyodwa ubenza amakhosikazi. Allah akayifuni leyo nto leyo. Musa ukuthatha abantwana ababili abalamanayo noma amawele asendlini eyodwa ubenza amakhosikazi same time. Allah akayifuni leyo nto leyo. Kodwa omunye mawusuhlukene naye usengamthatha udadewabo ngoba usuhlukene naye, noma udadewabo udlulile emhlabeni usengahamba futhi uyothatha udadewabo. Kodwa Musa ukuthatha izingane ezimbili ezizalwa indoda eyodwa nonkosikazi oyedwa uzithathe uzenze amakhosikazi zombili. Allah akayifuni leyo nto leyo. Amanyala. Saphinda futhi Musa ukuthatha izingane zasendaweni eyodwa zendoda eyodwa nonkosikazi eyodwa, abantwana izelamani, bese wena uyabashada uyabalobola uhlala nabo uthi uthatha amakhosikazi endaweni eyodwa bobabili, whether bayamawele noma bayizelamani, ufuna wena ukuthi kube amakhosikazi akho. Allah uthi angiyifuni leyo nto leyo. Rather oyedwa wabo mayisehlukene nawe usungamshada udadewabo, noma udadewabo mhlawumbe udlulile emhlabeni usungamshada udadewabo. Leyo nto leyo Allah akayifuni, umveli nqangi akayifuni. Amanyala, hambela kude nayo. Wena okwenzayo lokho sheshe uyiyeke leyo nto leyo, izokufaka enkingeni. Ichilo, ihlazo, so yonke lento le ebengiyibala la Allah uthi akayifuni, is haram, i wrong, ungayenzi, iyeke. Nawe wena osukhona kuleyo nto leyo, phuma kusenesikhathi, phuma. Inna Allaha ghafurur rahim. Ngempela Allah ungumthetheleli wazo zonke izono. Asikho isono esikhulu esidlula ukuthi Allah angeke khona ukusithethelela, as long as usaphila la kulomhlaba. Noma ngabe isiphi isono osenzile, Allah uthi ngizokuthethelela, buya uze kimi. Qul ya ibadi alladhi asrafu anfusakum la taqnut min rahmatillah. Onina zidalwa zami, onina zigqila zami esenone kakhulu against yourselves. So ulahle nethemba, awusacabanga ukuthi ngempela empilweni kuyoke kulunge. Usubulale kakhulu, usuhlulekile, awusazi ukuthi wenze njani. Usuthakathe kakhulu, sekiyala ukuthi uyeke. Usufebe kakhulu, wadayisa ngomzimba, awusazi nokuthi ulale nabantu abayingaki for how many years. Usudle utshwala, usuyisiyabhiyabhu, usuyisibotho, usuyo yonke into, usubizwa ngayo yonke into. Usungene edakamizweni wagqila, so yabona na ukuthi vele ukufa kukufanele. Usudlongulile sekwanele, nalento yakhe ayisasebenzi kahle, isishwabene, isiyapena. Mawuthi nje ubona umuntu wesimami, ubona ingane iyakupenela eneni, Allah uthi la taqnut min rahmatillah. Ungalahli ithemba emseni ka-Allah, come back. Sugqekezile imizi yabantu, uhluphile endaweni, you are a menace to society. Ayisekho into ongayenzanga ongayicabanga. Allah uthi come back. Ungalahli ithemba emseni wami. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah uxolela zonke izono, come back. So uzenzile zonke lento lezi ade ngizibala la, come back. Allah uthi ngimisele mina ukuthi ngikuthethelele zonke lezo zono zakho, uqale ube isidalwa esisha. Buya, ayibuye emasisweni. Akubona ubuntu lento le ade ngikhuluma ngayo la. Ngiyaphinda futhi ngithi iSodoma neGomora yabhujiselwa ama-gays. Hayi lo msangano lo ade ngikhuluma ngawo la. Sengiyongena eBhayibhelini ke manje. Ngiyongena eBhayibhelini manje. Ngiyithanda ukubonisa ukuthi nanti iBhayibheli neQur'an nayo nayi. Ngicela ukufunda yona manje, iQur'an nayo nayi. Ngene eBhayibhelini manje. Incwadi engiyifundayo, incwadi yabaLevi, noma ungathi Leviticus 20. Leviticus 20, ngiqala kuverse 8. Anogcina izimiso zami nizenze, nginguJehova oningcwelisayo. Allah uthini?
gcinani izimiso zami uyawe uthi gcinani izimiso zami nenze njani nizenze nginguJehova oningcwelisayo yimina engiletha ubungcwele kini yimina engiletha ubungcwele kini lalela ukuthi yiziphi lento leze kumele sizigcine ngokuba yilowo nalowo othuka uyise noma unina wobulawa nokubulawa ingane ethuka umama wayo noma ethuka ubaba wayo kumele ibulawe kodwa ngithi siyazi ukuthi la sikhuluma ngezinto untando yeningi against zona lento leyi against untando yeningi uthi ingane ingathuka abazali ngendlela ezithanda ngakhona zenza into right ngathi vele untando yeningi vele imisebenzi kaSathane iculti kaSathane vele untando yeningi nalabo bantu laba okuyibo abagrafte untando yeningi vele bebengazenzi bebephuswa umoya kaSathane so Allah uthini umveli nqangi lo nalowo othuka uyise noma unina wobulawa nokubulawa uthukile uyise noma unina igazi lakhe liyakuba phezulu kwakhe mayethuka umama wakhe wathuka ubaba wakhe wabulawa umphakathi loyo muntu loyo ngokwenza lokho isono sakhe leso sobuzwa kuye ukuthi uzubulawe nje wena wamthukelana uma wakho wamthukelana ubaba wakho umuntu ophinga nomfazi womunye umuntu nophinga nomkamakhelwane wakhe isiphingi nesiphingikazi ziyakubulawa nokubulawa umuntu ophinga nomkamakhelwane nesiphingikazi esiwumkamakhelwane bobabili lawo bantu labo kumele babulawe kodwa ngishilo ngathi untando yeningi akayivumi leyo umuntu olala nomkayise wambulile ubunqunu bukayise umuntu olala noma wakhe unkosikazi kababu wakhe angithi yezwa besikhuluma ngayo kuQuran sesikuyo manje eBhayibhelini umuntu olala nomkayise wambulile ubunqunu bukayise bobabili bobulawa leyo ngane leyo elale noma wayo noma wengane both of them kumele babulawe boyi2 igazi labo libe phezulu kwabo isono sabo lese siyobuzwa kubo labantu laba ababulele abanasono ababulele ingane elale nonina ngoba lo mfana lo ulale noma wakhe okuwumfazi kababu wakhe bobulawa boyi2 leyo ngane naloyo mama loyo uma umuntu elala nomalokazane wakhe babezala musa ukulala nomalokazane wakho bobabili bobulawa nokubulawa umalokazane nobabezala bobabili bobulawa benzile ichilo igazi labo malibe phezulu kwabo nalawo bantu labo futhi mangabe bebulawa umalokazane nobabezala belalile boyi2 kumele babulawe boyi2 isono sabo sobuzwa kubo labantu abababulela banacala benze into right phambi kwamehlo omdali bona yibona laba benze lo mkhuba lelo chilo lelo abayobuzwa ngaloko ngelanga lokwahlela ukuthi naze nibulawa nje nanenze nani kwenzelani lokhu uma indoda ilala nowesilisa njenganowesifazane bobabili benzile isinengiso bobulawa nokubulawa ama-gays izitabane izinkonkoni uma indoda ilala nowesilisa njengendlela okulalwa ngayo nowesifazane bobabili umenzi nomenziwa bobabili bayobulawa igazi labo lobuzwa phezulu kwabo nina enibabulele aninacala kodwa untando yeningi uthi kulungile mabaqhubeke mabakwenze mawungakwenza ke la eSouth Africa uzoboshwa ukwazi lokho uma umuntu ethatha umfazi kanye nonina umuntu othatha umfazi athathe nendoda athathe ini indodakazi noma wayo ushada intombi yakho ubuye ushade noma wayo ngayamagama ushada intombi yakho umakoti wakho bese ushada umkhwekazi wakho kungukonakala bayakushiswa ngomlilo yena nabo labo ke benzani kumele bashiswe ngomlilo they must be burned to death ukuze kungabikho
konakala phakathi kwethu labo kumele basiswe nokushiswa. Umuntu wesilisa olala nani nonkosikazi wakhe abuye athathe umkhwekazi wakhe amenze unkosikazi. Labo bonke labo bantu labo bayoshiswa nokushiswa ngomlilo. Kodwa ngishilo ngathi untando yeningi uyavuma ngoba untando yeningi uletha isihogo emhlabeni. Uma umuntu elala nesilwane wobulawa nokubulawa nesihlabe isilwane. Umuntu olale nesilwane lethe umuntu ulale nembuzi. Lo muntu lo kumele abulawe kodwa isilwane bese siyahlatshwa bese siyadliwa. Nesihlaba isilwane nesibulala isilwane naso sinesihlaba isilwane leso. Umuntu olale nembuzi, umuntu olale nenkomo kubulawa umuntu kodwa inkomo iyahlatshwa. Akuchazwanga ke la ukuthi isilwane sizodliwa. Mangabe ukuthi asidliwa yimina engenza iphutha. Kodwa ukuthi isilwane kumele senzeni kumele sihlatshwe. Ukuthi siyadliwa I'm not sure about it. Angifuni ukukhuluma into engiyicabangayo. Ngishilo ngathi ngikhuluma into engibheke embhalweni. Kuthiwa umuntu loyo lale nesilwane wobulawa. Labo mama laba abalala nezinja, labo baba laba abalala nezinja, labo baba laba abalala neingulube, labo mama laba abalala neingulube. Amanyala sis niyasinyanyisa. Yekelani lento eniyenzayo. Umdala uthi kumele nibulawe lezilwane lezi zihlatshwe nazo zenjani zibulawe. Bantu abalala namahashi, bantu abalala nembongolo, you name them. Maniqeda lezi zinto zizalisile lento lezi niyabaleka ubalekelani ngoba uwadulele nenja. Masozela umntwana wenja ubalekelani. Masozela umntwana wembuzi ubalekelani. Ayithi ulale nembuzi wena, ulale nehashi, ulale nembongolo. Ubalekelani uyishiyelani lengane la endlini. Ngoba imisebenzi yakhe ithatha uyikhulise leyo mbongolo yakho, noma leyo nja yakho, noma leyo mbuzi yakho, noma leyo nkomo yakho. Ubalekelani. Into yenza ukuthi ubaleke ukuthi uyazazi ukuthi wenza amanyala. Sis niyasinyanyisa. Yinje lento eniyenzayo nibadala kangaka. Uma owesifazane esondela esilwaneni alale naso wobulawa owesifazane nesilwane bobulawa nokubulawa igazi labo libe phezulu kwabo. Uma owesifazane lala nesilwane labo mama abalala namahashi, abalala nembongolo, abalala nezinja, abalala neingulube. Sis niyasinyanyisa. Yekelani lento eniyenzayo ichilo wrong. Nake nayibona phi leyo nto leyo. uNkulunkulu unidalela abalingani benu kungani nezilwaneni nibolile man. Uma umuntu ethatha udade wabo indodakazi kayise noma indodakazi kanina abone ubunqunu bakhe naye abone ubunqunu bakhe kuyihlazo bayakunqunywa phambi kwabantwana babantu bakubo wambulile ubunqunu bukadade wabo uyakuthwala ububi bakhe. Ulala nomntana kini ubhuti wakho uvundle naye esibelethweni esisodwa, ulala nosisi wakho usisi wakho uvundle naye esibelethweni esisodwa, uncelibele wamshiyela or yena uncelibele wakushiyela. Sis niyasinyanyisa. Aniyekeni lento eniyenzayo, niyabhora man. Yonke lento eniyenzayo ngicabanga ukuthi nenzani, nijabulisa bani? Ubani lo enimjabulisayo? Awusamboni udadewenu ukuthi udadewenu, awusamboni umfowenu ukuthi umfowenu. Insizwa zingaka la ngaphandle, intombi zingaka la ngaphandle. Yini lento eniyenzayo? Sis niyasinyanyisa man. Yekelani lento eniyenzayo. Umdala unilandile nge-judgment day, unilindile. Noke niyikhulume lento ukuthi lamanyala la beniwenza nani wafundiswa ubani, niwathathaphi? Umhlaba uphenduke wadlula iSodoma neGomora. Izinto ezenziwa abantu bogogo nabomkhulu. Sis niyasinyanyisa. Ugogo onjani olala nomzukulu wakhe, umkhulu onjani olala nomzukulu wakhe. Sis anenza amanyala emhlabeni. Niyasinyanyisa. Yekelani lento eniyenzayo kusenesikhathi. Umdala uthi nisenalo ithuba lokuthi nibuye niwayeke lamanyala eniwenzayo. Uma umuntu elala nowesifazane onefindo lakhe ambule ubunqunu bakhe
unqunisile umthombo wakhe, naye wambulile umthombo wegazi lakhe. Bobabili bayokunqunywa kubantu bakubo. Ungambuli ubunqunu bukadadewabo kanyoko. Ungalali noma mncane wakho man. Ungalali noma mkhulu wakho man. Mamkhulu lala kanjani nengane kadadewenu? Mamncane lala kanjani nengane kadadewenu? Aha sis, niyasinyanyisa. Nenza amanyala nazi ukuthi amanyala. Nicabanga ukuthi nizophelela lapha ngaleyo nto leyo. Lifile izwe ngenxa yemisebenzi emibi, imisebenzi kaSathane. Noma obukadadewabo kayihlo, ngokuba unqunisile isihlobo sakhe, bayakuthwala ububi babo. Ulala kanjani no-anti wakho? Anti ulala kanjani nengane kamfowenu? Aha sis, niyasinyanyisa. Yekelani lento eniyenzayo man. Uyazi niyabhora. Uyenza kanjani into enjalo? Ubembula kanjani ubunqunu buka-anti wakho? Uyivezela kanjani? Anti uyibuka kanjani itotorozi kalokuzana ingane yomfowenu? Uyenza kanjani into enjalo? Aha sis man, niyabhora, niyasinyanyisa man. Uma umuntu elala nomkayisekazi, uma umuntu elala nomkayisekazi, wambulile ubunqunu bukayisekazi, bayakuthwala isono sabo, bayakufa beyizimpulule. Uma umuntu elala nomkayisekazi, wambulile ubunqunu bukayisekazi, bayakuthwala isono sabo, bayakufa beyizimpulule. Uma umuntu ethatha umkamfowabo kungukumngcolisa, wambulile ubunqunu bomfowabo, bayakuba izimpulule. Ulala kanjani nonkosikazi kamfowenu? Wena ulala kanjani nomfowabo ndoda yakho? Ulala kanjani nonkosikazi kamfowenu? Ulala kanjani nonkosikazi lokuzana nomfowabo ndoda yakho? Aha sis, nenza amanyala, niyasinyanyisa man. Yekelani lento eyenzayo kusenesikhathi. Umdala usanilindile ukuthi anganixolela kuzo zonke lezi zinto lezi. Ziyekeni, ziyanyanyisa, ziyichilo, zingamahlazo. Kanti buphi ubuntu? Njengoba kuhlale kuthiwa ubuntu phambili, buphi lo buntu lobo okukhunywa ngabo? Aha sis, niyasinyanyisa man. Yekelani lento eniyenzayo. Ngalokho anogcina zonke izimiso zami nazo zonke izahlulelo zami, nizenze ukuba izwe lapho nginiyisa khona ukuba nihlale kulo linganihlanzi. Yekelani lezi zinto lezi ma-Afrika mahle, umhlaba wonke jikelele. Iyekeni lento ingamanyala. Ulala kanjani nesilwane? Ulala kanjani nengulube? Ingulube ingcole kangaka nkosi yami, ngathi ngiyabona isiyudiqi ibuya lapha edakeni wena ngaleso sikhathi ilele lapha ekwakhe ingulube. Nawe baba ubamba ingulube, nawe uyinkonkotshela ingulube, uyiqoqobela nkosi yami. Kanti abantu banjani? Hayi, uyazi ngendlela abantu sebenza amanyala ngakhona? Hayi khona. Kusho ukuthi ney'mfene ney'nkawu ziyasinda ngoba zivalelwe esichingini. Ezulu lapho ezivalelwe khona. Kuye bekuthiwa nje likhona ihlathi lapho kutholakala khona iy'mfene ney'nkawu, mhlambe lezo mfene lezo ziyasebenza. Bengeke ngimangale mina ngibona abantu besimame beqhamuka ehlathini. Ngokunje beyofuna imali le yazoyinikwa imfene mayiqeda ukulala naye, noma inkawu mayiqeda ukulala naye. Aha sis, amanyala, niyasinyanyisa. Yekelani lento eniyenzayo. Yini nje ngempela lento eniyenzayo? Ukuthi akafiki kithi mhlawumbe bakhona abalala nazo iy'nkawu ney'mfene. Mabekwazi ukulala nezinja, mabekwazi ukulala ney'ngulube, mabekwazi ukulala namahashi, mabekwazi ukulala ney'mbongolo, bazohlulwa yini ukulala ney'nkawu nokulala ney'mfene?
Khasisi niyasinyanyisa man. Yekelani lento enenzayo. Umdala akayifuni. Sengathi umdala ngasinika iTawfik, asinikeze ihidayat, asivule ingqondo, asivule imqondo. Silibone iqiniso njengoba linjalo. Sikubone ukukhanya njengoba njalo. Sicele umdali ukuthi asithethelele yonke lenhlobo yokungcola le esiyenzayo. Sesiphendule umhlaba wadlula ngisho iGomora. Silanda isikhoko sasiletha emhlabeni ngenxa kantando yeningi. Isikhoko sasemhlabeni udemocracy. Untando yeningi isikhoko sasemhlabeni udemocracy. Yonke lento le, yonke lamanyala la awenzakalayo enzeka ngendaba kantando yeningi. Umdali uthi untando yeningi akamfuni. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzele kwentando yakho. Uma ngabe nenza zonke lezi zinto lezi umdali azishoyo uthi uyosiqalekisa ekuphumeni, asiqalekise nasekungeneni. Kuyoqalekiswa yonke into esinayo. Ngani? Ngoba asenzi kahle. Umdali akajabulile ngathi. Kuyoqalekiswa kuze kuqalekiswe ngesinzalo yesisu sakho. Kuyoqalekiswa kuze kuqalekiswe ngesisinkwa leso sithenga esitoro. Uyathi uyasidla sikugulise ngosuya ngaphakathi kuwe. Uyothi uphuza amanzi empompini afike kugulise mayiphuka ngaphakathi kuwe emzimbeni wakho. Bafowethu asiyekeni lento. Amanyala yimbi iyanyanyisa. Labo bantu labo abayenza lento leyo ngiyaphinda futhi ngithi khasisi lenza amanyala niyasinyanyisa. Sengathi Allah angasivula ingqondo, asibonise, siyibone into wrong, siyibone into right, bese siyakhona ukuthi sehlukanise. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.